Wengenza ukuthi-ke ngimiyelele namukele kuzonke indawo la kuzofuneka khona le video igama ngumsizi aka inkosi yo-admin. Uma uqala ngole channel qinisekisa uqinisekisa subscribe uzokwazi zonke izinto engiyiphostayo-ke kuyona-ke le channel. Wengenza wethu indaba-ke ehamba phambili noma-ke etheke sazizwa kule weekend esisuka kuyona noma kulempelasonto esisuka kuyona udaba-ke olungeluhle lokudlula-ke emhlabeni kamntwana uMangosuthu Thekeza. Esinye-ke zindaba ethanda ukuthi noma-ke etheke zathinta abantu abaningi kakhulu-ke kulempelasonto esisuka kuyona. Siyazi ukuthi-ke umntwana uMangosuthu Buthelezi makhulukhulu galela awenzile-ke la eNingizimu Afrika njengoba-ke kuthinte-ke abantu abaningi kakhulu. Kanti-ke emadlulela phambili futhi kolunye udaba olokubona-ke abaculwa kamaskandi behlangana-ke benza-ke into enhle, benza-ke ingoma evalisa lapha umntwana Mangosuthu Buthelezi. Okuthe kwaqapheleka ubonakala kaKhuzani nomthandeni-ke noma-ke kaKhuzani neGcuwa Melisha engomeni-ke yona njengoba sazi ukuthi kuduma ukuthi-ke lezi insizwa zingamanzi-ke noparafini noma-ke azizwani. Kodwa-ke zibonakala lezi insizwa zishaya-ke ingoma-ke eyodwa. Abantu abaningi bakhulumile ngalokho bakhombisa ukuthakasela nokuncoma kakhulu-ke wengane. Kanza kwethu mina-ke sengiphuma kanje wakho ugcina subscribe uzokwathole zonke izinto esiyiphosta kuyona-ke le channel. Ngifisa ukuthi ngizwe uvo lwakho, ngizwe umbono wakho ukuthi wena iziphi-ke iy'ndaba etheke zakuhlaba umxhwele noma-ke etheke zakuphatha kabi kule mpelasonto-ke esisuka kuyona. Mina sengiphuma kanje.